Angithathe leli thuba ngibingelele kuwo wonke umuntu owakhile leli laseNingizimu Afrika. Bakwethu, iy'ndaba ay'pheli. Namhlanje sivuke ngey'ndaba eziphathisa ikhanda, iy'ndaba ey'nzima, ney'ndaba ezenza ukuthi umuntu ethuthumele, ey'buze kaningi ukuthi kahle kahle kwenzakalani la eNingizimu Afrika. Nakhu phela sesithola ukuthi i-N_P_A izonakhungana, ithi izoqhubeka nesicelo sayo sokuthi kubukwe icala lika-Omotosa. Kodwa izolo u-Omotosa simbonile ihamba elibangisa kwela kube eNigeria, OR Tambo. Kanti le nto leyo ikhomba ukuthini? Ngabe uhulumeni wethu sithi ubumbene kodwa awubumbene. Nakhu phela badedile u-Omotosa wahamba, ngapha i-N_P_A isandlulisele isicelo sayo sokuthi kubuyekezwe icala lika-Omotosa. Nathi sisamangele ukuthi kahle kahle udedelwe kanjani lo muntu. Sithe sisamangele, nakhu phela sebemthumela le kwelakubo, ngoba phela kuthiwa akasamele ukuhlala kwakhe akusekho emthethweni. Beyingekho nenye indlela yokuthi benze le nto leyo. Why ngempela u-government edlala ngathi? Njengamanje sibhizi izwe limatasa lilindele ukuthi kubuye uBushiru owabaleka la emva kokuba bemnikeza ibhili, singazi ukuba bemnikeza ngaliphi ngoba bayazi ukuthi uyi-flight risk and waprove lokho ukuthi uyi-flight risk. Ngoba nakhu manje usele kwelakubo lapho esitesidelela khona ekhuluma intando yakhe. So yinto abayilindele futhi ngo-Omotosa. I-N_P_A phela namhlanje kuseni ithi yona u-Omotosa bazom-extradite. Kahle kahle u-government uyathanda ukudlala ngemali. Why kumele edlale ngabantu? Why kumele esakaza imali isinoma kanjani? U-Omotosa bamdedeleleni ukuthi ahambe ebuyele eNigeria uma ngempela basafuna ukuthi eshushiswe and ezegwetshwe kule cala lamacala ukunukubeza ayebekwe wona. Oh, bafuna ukusitshena enye into ukuthi kahle kahle thina sibona ukuthi kunohulumeni ubambisana, kanti awukho ukubambisana laphana. Yini i-Department of Justice ingazange yakhuluma ne-Home Affairs ukuthi musani ukusheshisa le nto? Mlindeni lo muntu lokhu nidrayisa kancane kuze kube isikhathi sokuthi siyaphumelela isicelo sethu enkantolo. Kanti wakudlalwa ngathi malini esispendiwe nendaba kaBushiru le. Yonke lento le kumele beyibheke. Malini esispendiwe ngendaba yamaGupta ukuthi kumele buyisele eNingizimu Afrika. Malini ke manje abahlela ukuyispenda ngendaba Omotosa. Umuntu adela and umuntu ade efuna ukuthi ehlale la. Phela lo mfowabo befuna ukuthi ehlale la ngoba uyazi ukuthi i-source of income yakhe ukuqola abantu bala eNingizimu Afrika. Siya understand ukuthi bazama ukuthi bemsuse phambi kwabantu noma phambi kwezisulu. Kodwa leyo nto leyo futhi bazokwenza at cost, because into ezokwenzakala manje sekumele bekhiphe imali eningi ukuthi itholakale. Kanti kungani i-N_P_A idlala ngabantu? Kukho konke lokho ekwenzile kuze kanjani ukuthi befake umuntu noma umshushisi ongazazi indaba zakhe? Phela lo muntu akazazi indaba zakhe. Angeke umuntu uthi eboshwe icala lokudlwengula, amacala nothi icala eqinisweni okudlwengula, kodwa nakho usevele wadedela kalula nje. Ngaphezu kwakho konke lokho, umuntu wayeseqinisekisile ukuthi lo muntu lo uyashushiswa. Enye i-activist sengikhohliwe igama layo yalapha e-Eastern Cape. Leyo activist leyo yagcina ibulewe. 2017 bazama ukuyibulala behluleka. U-government still wafeyila ukuthi emprotect lo mntana abantu. Umuntu wesifazane nokwenza kusindoda, umuntu wesifazane ongenamandla ukuthi yena ekwazi ukuyiprotect. Sikhuluma nje namhlanje lo muntu akasekho, ubulewe, and ubulawa ngaphambi kokuthi umuntu osededelwe. Akusikho ukweyiswa komthetho la eSouth Africa. Udelelwa ngabantu abayibiza abayibiza abafundisi nabayibiza ukuthi ngabantwana benkosi. Abantwana benkosi abanjani abazofika bezodelela umthetho welinyizwe? Ngapha nohulumeni wethu naye akazi into ayenzayo. Uhlulwa yini ukuthi mangabe kunecala elithinta umphakathi? Mangisho icala elithinta umphakathi elithinta izwe lonke, kunamacala amakhulu alandelwa yimithi. Asisho ukuthi la ngalandelwa yimithi amacala kumele engashushiswa. Nawo lawo macala la kumele eshushiswe ngendlela futhi efanele, ubulungisa benziwe. Njengoba i-constitution yezwe isho. Abenziwanga ubulungisa kule ndaba ka-Omotosa. Akuphelelanga lapho.
kunecala likacwece. i-NPA izolo ithi akekho umuntu ozoshushiswa, kodwa kunomnyango omele abantu besimame, omele iy'ngane, omele abantu abakhubazekile. Lowo mnyango uthule uthini wona uma kuzokwenziwa kanje? No, hhayi bakwethu, kuzomele kwenziwe ezinye izinto. Uhulumeni kumele eqale ebe-serious. Iminyango yonke kumele ukwazi ukubonisana, ikhulume. Uma ngabe umuntu usazomdinga umnyango othile, kumele uhlale nomunye o-involved ngodaba lalowo muntu, ngesimo sika-Umatose. UShebra lo we-DA ophethe i-Home Affairs nomuntu lo ophethe i-Department of Justice, kumele abahlalile phansi ukuthi akuzange ukuthi lo muntu engadedelwa, ededelwe only uma ngabe sekuqediwe ekuthenini ngecala lakhe. Uma ngabe sizophasa lesicelo i-NPA sifakile laphana. Why ugovernment edlala ngathi? Why ugovernment efeyila izisulu kabili? Malini ezokhishwa ekuthenini kubuyiswe lo mvumo? iNigeria uyovuma futhi ukuthi ebuye. Into esingayazi yonto leyo. Futhi nje asazi ukuthi sizothini ngale ndaba.